igama lami ngukhulekana kaMthetho. Ngoba nazi-ke babukela ukuthi umuntu wakwayibandakanya ey'ntweni zobugebengu, umuntu wakwaboshwa futhi emajele. Besinabo-ke abantu futhi ngokuhlukana kwethu njengokuganga kwethu, noma uthole lokho kuganga okunye kwakho besingakwenzi, kodwa uthotha abantu abenza lokho kuganga lokho besinaso iskimu sakhona sokuthi singabangani. Ukuthi ngophela mhlampe ushaya ubugebengu obuphezulu. For example, njengobugebengu bokubamba imoto yemali. I-South Africa iyakhala-ke babukeli kulezi insuku. Bayakhala ukuthi i-Eastern Cape, i-Gauteng, iKwaZulu Natal amazinga okubamba imoto yemali aphezulu. So-ke nathi sithi umkhanya ukuthi asilekelele ulwazini esinalo kumela nokuthi why amazinga okubamba imoto ephumelele. Why abantu uma bebamba imoto yemali bephumelele kangaka. Okay, sizoqala lana-ke. Sike sakuplana thina ukubamba imoto yemali ngoba inhloso yami kwawukuthi ngifuna ukuthi uma umphefumulo kwenzeka ngiwuluze ngokuthi bengibamba imoto yemali ukuze mangiwina ngibe ngazi ukuthi cha no ngiphumelele. Kanjani na? Thina besiplane kanje sathola umuntu owayesebenza kwaFidelity ngaphakathi. Waye udriver wemoto. So uma udriver wemoto safike sasikhuluma naye wasesitshena ukuthi kunomuntu yena kamjwayele ongaphakathi already osasebenza. Nikhumbuleke yena bengasebenzi. Useyekile umsebenzi bese kule uhlula amatekisi bese edriver amatekisi. So wasethi yena kunomuntu ongaphakathi kwaFidelity but rifleman osebenza ogada imali. So lo muntu ngoba egada imali umngani naye engasixhumanisa naye kube ukuthi esinikeze iplan ukuthi imoto sibamba kanjani. Alright. Ayinangempela kaye esixhumanise nalo mfo esho ukuthi hayi uzositshena ukuthi imoto iphume yapi ngasikhathi sini iziphi ikhathi ejwalo kuyakhona. Ngikhumbula kahle leyo moto leyo kufanele sibambe kwakuyimoto efanele siyibambe babananga. Nendawo thi sebabananga esemakhaya ngale imoto efanele siyibambe khona. Izwake la ngoba sizobamba le moto yemali. Angakuveza nje ukuthi ukufeyila kwayo lento yafeyilisa ukuthi ibhame enkulu asiyitholanga. Nabantu ngoba benesibindi abanye asibatholanga ngoba sasifuna ukuzama ngebhame encane. Alright. So khumbula ukuthi kufanele sithole ibhame enkulu la ama rifle, ama AK kuyakuthi sithola izipota ezinkulu ngoba la bantu abagada imoto yemali kuno rifleman. So ngeke ukwazi ukumelana nomuntu onesibhamu esinenhlamvu eziningi wena ubunesibhamu esiphathwa ngesandla. Alright. La ngifuna ukulekelela ukuthena ukuthi why icrime iziphumelele kwimoto yemali. Ngoba phela ngeke uyibambe imoto yemali ungazi umuntu, ungazi lutho ngayo uthi njengoba la khona ufuna ukuthatha imali kuphela. Okay. La besinomngani namaphoyisa abaseshi bakhona la phakathi. Vele mase siya lapha thina kukhona umuntu oyedwa khona phakathi kuleya moto okufanele fike simdubule. Ngesikhathi simdubulela ukuthi silahla ukufakaza ukuthi kungasolakala ukuthi uyena. So kusuke ngekhona ukuthi umdubule ukuthi efe but somdubula ngempela ukuthi ngalendlela ukuthi nomuntu obukayo ebone ukuthi cha bebembulala. Usuke kulindele naye lokho ukuthi uzodubuleka ngoba usukazi yena vele ukuthi lapha phakathi kunemali engaka. So uyabona makuzoba u10 million mhlawumbe if I'm making for example thothi u10 uyazi vele lo 10 million sizomthembisile vele before noganga masithi uwine lo mali lo muntu osuke ngaphakathi ofinga uyayinquma imali yakhe akayifunayo uthi hayi mina manje ngingenza imali engaka nginganisiza. So uthola ukuthi lo muntu uzomhlawumbe ufuna imithe ngoba uyayazi lo muntu ovela ukuthi izobe iphethe imali yangampela. Okay ke so ke lo muntu siyamdubula siyadlula njalo kuyena siyafika emotini futhi manifika khona lo muntu ofanele ephathe ibhokisi lo kuyena nokufika thatha ibhokisi lemali noma ukuthi imali izofika iqhunyiswa imoto lapho vele ngesikhathi niqhumisa kufanele kube nephoyisa lapho elizositshena futhi ukuthi okay la ngalesi sikhathi amaphoyisa asuke epatrola ngala. So kufanele khona iqaphele ukuthi ngenze ukuthi kufanele mhlawumbe isikhathi esitshene ne distance okay ukusuka mhlawumbe la amaphoyisa akhona khona ezisigameke la nizobe nibamba khona imoto ngoba manibamba imoto kufanele ibambe la nasikhothi amaphoyisa azofika kudala. Then lo iphoyisa zobe senisiza ngeinformation ukuthi okay azosuka isikhathi esingaka eza lapha ngoba masithola ireport ifike emva kwesikhathi esingaka. Akuthi yabona ukuthi sesiyazi ngayo yonke manje imoto yemali ukuthi okay sesizoyibamba kanjani. Okay ke sesifikile kula bantu okuyibona asekuyibona bagadeke manje imoto masesifuna ukuyithatha manje manje ngithi kufanele benqabe. So abakwazi ukunqaba
why sigcina mabezama ukuthi beyivikele imali begcine bengaphumeleli. Thina masize lapha sizoganga so siphatha ibhamu enkulu uthi ngiphatha amagazini ebhamu ama-AK mhlawumbe awu6 onke lawo magazini o6 anenhlanhla mhlawumbe 47 or 38 I don't know angaze ngayiphatha i-R5. Alright, so buka ke yena ukuthi manje uluza kuphi yena uphethe i-R5 A1 mhlawumbe namagazini eyodwa isipele ngaphandle then ephakathi na47 lenye ngaphandle na47 so uyambona ukuthi ngeke ezemelane nami. That's why kubona kuba lula ukuthi ithathe imali ngoba yena mina ngingamshama amagazini ngiwashintsha bemaningi yena uthothi kade yakhe iphelile angibaphathele abaphathi ibhamu zezandla ama-handgun awayilutho maqhuma isibhamu esikhulu awukwazi nanokurespond ngoba uyayizwa indlela esikuyikhuluma ngayo lento ukuthi iyakhuluma angikwazi ukukhipha lokho okuncane. So okwesibili babukela kuba nomuthi la umuthi yasebenza izinyanga mfuna ukunitshela ukuthi ziyasebenza inyanga ekutheni ukuthi imoto yemali before noyibamba kufanele nithole inyanga ihambe yonihlolela ukuthi la niya khona nofike niphumelele noma nizoba nenkinga maniya naso niya ukuthi vele niyazi niyodlofa ngenkanyeni kodwa inyanga besinitshela cha ningayi futhi mayinitshela ukuthi nizophumelela izwa ngami nizobuya nayo imali nizobuya nayo. Alright, so buka ukuthi sinephoyisa la esikujwayele nalo futhi hayi ukuthi ilolodwa yabo. So lamaphoyisa mayekhona vele nawo anabangani bawo so ngoba ekhona abangani labe baningi kanje indlela yokuthi naye ngoba sikhuluma na A1 yena uzoyithatha le information edlulisele ko bra bakhe ngoba vele lapha ngaphakathi usuke no bra bakhe yena okuyibona bona akasebenza nabo akabathembile ukuthi okay imfihlo efana nale thina akayikhulume nathi ngeke izidlulele ngale uzwe kahle suke singabazi labo bangani bakhe bazoyena so isystem yakhe yokusebenza emaphoyiseni siyekele ezandleni zakhe so thina okwethu kuyothatha yabo nalo lapha ophakathi emotini sikuyekele ezandleni zakhe thina senza lento esivumene ngayo. Two ibhamu lezi ezinkulu isikhathi esiningi zikeyitholakala kubantu bangaphandle mhlawumbe uthi zisuka eMozambique noma uthi zisuka kulamazwe angaphandle yabo ngoba ibhamu la eSouth Africa ezinkulu ayijwayelekile ukutholakala yebo bakhona abayitholayo ngoline wabo abangeke ngibezwe bethena amasosha anesandla ekutheni ukuthi kubanjwe imoto yemali ebhamu ezinkulu mhlawumbe ngingavuma futhi ngingabuye ngiphike ngoba nawo amasosha vela iwona most aphatha ibhamu ezinkulu so isosha kodwa maliphethe isibhamu esikhulu lisayina phansi so ngicabanga ukuthi uma lithathile isibhamu kuyazi ukuthi sithathe obani kanje mayisibuyisa futhi usayina off so uyabona ukuthi amathuba ukuthi ngithi isosha ungacisha ungivumele mangithi mina ngingaphika ukuthi amasosha so ibhamu most of the time thina lana sasukutholile ukuthi ibhamu zizosuka eMozambique zizotransporteka zize ngala eSouth Africa kube izona esizokwazi ukuthi siyobamba ngazo imoto yemali. So lezo ibhamu angithi uyabona ukuthi manje ibhamu sithola ngaphandle ziyabuya ziza la amaphoyisa awanalwazi once zakhona ukwela iborder zafika ngala zafika ezandleni zethu ukuthi sesinawo amandla okuthatha imali manje ngenkani. Two okwesibili kufanele ukuthi la uthola izinto zokuqhumisa imoto ibanjwa kaningi khona ukuyibamba imile endaweni yayo la efanele ithi yolanda khona icidi yolanda imali noma icidi yoyilanda noma iyihambisa so uyibambe lapho uphuca umuntu webhokisi noma uyinijeme emgwaqweni manijeme emgwaqweni uthola ukuthi vele manijemala nojemela espacini esiright la nizoza khona ukuthi amaphoyisa awekho aqhelile kude so mina kasasekuplane ukujema imoto emgwaqweni so uzojema imoto emgwaqweni kufanele ukwazi ukuthi distance amaphoyisa i-backup bazoyifuna nini azofika emva kwesikhathi esinganani then lo futhi la ayikho ifoni yomuntu exhumayo la ayikhulunywa ngefoni kusikhathi esiningi bekusetshenziswa ubhompompo then ukhuluma ngobhompompo uvela ubhompompo it's untraceable phone leya inamba ke nizwe kahle the main thing futhi eyenza ukuthi abantu bephumelele entweni abayihlanganisa ngamafoni ngokwekrab abantu abagcwala emgwaqweni abadayisa ama sim card bathi RQ la sim card lethina besithatha la sim card senze meeting ngawo then masiqeda siyayiphula siyitshenga lapha le number ngithi suke register ngomuntu thizeni ayifaki information namkhumbula ukuthi ecourt mawuboshiwe ungene ecourt bakhuluma ngento ephathelene nawe wena siqu sakho so if akekho ukhuleka imithetho i location yami ayihlangana nalo number okusho ukuthi mina angiyena umsolo akumina futhi engigangeni. Okay, so lezi number besiyithatha ke lezi number sisebenzisa kanjalo then sikhuluma communicate siqede and enye into futhi engatraceki ngizoyitshela nje iSouth Africa yonke i-WhatsApp call ayitraceki kodwa ama voice note everything iyatraceka lento ngayithola kungazi ke manje uhlula manje kodwa nje the last time I check ibingakatholakali ilento i-WhatsApp call uma umfonela umuntu ngo-WhatsApp nje ayitraceki bungakwazi ukuyithola so ke buka sifanele sibe nalo ke vele iphoyisa la yabo masixhumana nabo sixhumana ngawo lamafoni ngolimi la manje bathi ama-banner phone ungakubiza kanjalo ngoba phela
ama languages okukhuluma siyashintsha bathi ama-benefits. So la amafoni sazi ukuthi masixhumana naloya loyana vele uzobe sesithiphile ukuthi okay kunento engasiyenzekeke noma uzosho sesiyitholile ilento le information eshiya ukuthi manje sekubanje imoto yemali, so sukane esigamekweni. Right, akatsheni ke kodwa thina ekuyithina sesijeme imoto yemali ngoba la wonke umuntu uneposition yakhe uyizwe kahle lento. Khona umuntu one-getaway car ezosuka la esigamekweni abango drive, ibona baba drive imoto. Khona uzothatha imali kuphela lo uzobe ephathele isibhamu esincane. Laba baphathi ibhamu enkulu bona abagade emasayidini ukuthi noma abaphazamisa ngoba phela ngesikhathini bamimoto yemali kuba nabantu bomphakathi athi bafuna nabo ukuthi ngesikhathi iqhuma bezocosha lo mali. So kuba nabantu abathi mhlawumbe bawu4 noma bawu5 ke ukuthi niskema abantu abangakanani. So abazogada ngapha yila kuzoqhamuka khona i-direction yamaphoyisa imigwaqo nje onke ama-spots la ubona ukuthi la ngaqhamuka abantu kube nenkinga ngasiphazamisa sigcine singayitholanga leyo mali. Right, so ke nangale kuba nemoto esuka icashile ikude ngesikhathi sisule emoto esisuka ngayo la akuyona imoto efanele sigcine sibaleke ngayo singabanjwa. Le moto efanele endleleni siyayishiya endleleni, mhlawumbe ungathola siyiphuca umuntu somewhere noma sayitshontsha komunye umuzi sayithatha sazontshontsha ngayo, then sisuka ngayo la kunabantu khona abaningi siyabaleka manje siya kule esofika sifake kuyona imali nakhona iyodwa mhlawumbe zizoba u2. So iphoyisa ke ngale lizotshena lo ongale lo kufanele sifake kuyona imali uthi okay la amaphoyisa manje ayeza manje i-backup sebeyibizile ayeza. Thina lo yena uzotshena thina ngoba vele thina siyazana face to face, then uzosho ukuthi hayi njengamanje kuzamanje niqhele kuba isikhashana esincane ukubamba imoto yemali. Cabanga ukuthi 5 minutes usuku umkhulu kakhulu unless makhona ama challenges enibhekana ngoba kuyenzeka labantu abagada imali begoloza kube nenkinga ukuthi fanele nidile nabo. But most of the time bafundiswe labantu ukuthi mabebanjwe nje imoto yemali besarente because inkampani isuke inomshwarensi, so isuke impilo yakhe isuke ingeke iphinde ibuye if yena ezolwela imoto yemali. Alright, so then sivayeke. So uyabona mase sisithatha le mali le siyahamba soyifaka kule moto la sifihle khona i-distance mhlawumbe ngabe u2 km away kunala sobamba khona imoto yemali, then siyabaleka la masibaleka vele lo uzolokho eqhubekile emtshena lo ngalo ukuthi njalo sebeyeza njalo emveni kwalokho akasahlangani nathi sozezwe ngathi manje ukuthi sesiphumelele ngoba vele naye masibanje uzozwa ukuthi hayi no sibanjiwe. Then siyamdubula lo kufanele simdubule okhona phakathi emotini emali, siyangena la imali uyayithatha lo munye uyahamba uyayifaka kule moto thina sesilandelana kanje mhlawumbe imoto zo3 noma zo2 siyalandela. Masifika lapha imoto ziyasplitter njalo imigwaqo nje ngakwa routes sesiyazi ukuthi iroute evulekile yona yipi izohamba izofika kule moto enemali, then iyayiswipe ilento le imali iyaswipe imali iphoswe kule moto le lo muntu vele udriver wayo uhlezi lo muntu ulindile lo ngesikhathi efika lo ngemoto siyamthatha simfaka la le moto siyayishisa le moto siyishile ukuthi ngathola ama fingerprint everything, then masiqeda lapha uyishisa le moto lo nibekade driver lo moto ubuzongena la kuthina kwenye yethu singena indlela lo wemali ubaleka uhamba uyi1 futhi lo muntu akasagijima useyihambela kahle imoto futhi siqondile thina ngapha uma ukuthi laba mhlawumbe basipite basilandela sizobe sesidukisa umkhondo sibaleke belandele lezi moto eziningi ethola ukuthi futhi azisenamali phakathi. So it's how ke sithola kanjalo ke imali. So ke ukulekelela kwi-South Africa ukuthi no why imoto yemali ibambeke kufanele amaphoyisa abanikeze inhlamvu enough for ukumelana nezigebengu. 2 kufanele ukuthi ngokubuka kwami ngendlela nami engibuka ngayo ukuthi kungakuhle ukuthi kusetshenziswe umuntu one-experience ey'ntweni ey'kanjalo because sifa kangaka nje ilento yokuthi kuthathwe abantu from ema-varsity lade befunda khona abazi lutho nge-crime laba bantu bazi ukuthi kuphela isibhamu nje siyadubula umuntu nangendlela ka-trainwe ngayo elandele lowo mgomo leyo. So laphana omunye umuntu uvusa ukuthi ngigunyaza i-crime uma ngithi mina mangathatha umuntu owakwaboshwa esebenza akukhona ukuthi ngigunyaza i-crime lo muntu uzoleka noma ke lo muntu ebekele ukuthi efundise laba bantu ukuthi isigebengu si-operate kanjani, at least bebe ne-clue yabo. Mhlawumbe abanye babo bebe nokuthi for example mhlawumbe kube nomuntu ozoba neclass ezofundisa yebo umuntu use-qualified ukuthi ebe yiphoyisa, then lo muntu lo ebafundise ke bebe neclass lakhe ezobafundisa ukuthi okay u1 isigebengu senza u1 and 2 ebafundisa according to experience yakhe ngoba lonto iyalekelela babuke ningiswe kahle iyalekelela ngoba thina sizigebengu imiqondo yethu eminingi asiyishare namaphoyisa. That's why ngibona ngilana nje ngibuye ngikhuluma izinto eziphathene no-action ngoba ngizowenza noma iphoyisa libukela lingene ko-YouTube ko-Facebook lithi imali yabukela lilalela ukuthi oh ubugebengu ku-operatewa kanje, so ilapho babukela imali ethathwa khona. So angithi yabona into engiyibalile fanele amaphoyisa eneze inhlamvu enough
imoto le mali ifanele escortwe zimoto about 3 or 4 ingaveli kube makuthiwa kunemoto ibe escort abantu futhi amaphoyisa kulo ndawo la ukuthola ukuthi khona mhlawumbe imoto zemali ziyaphithizela khona fanele ebe khona ngisho kuthiwa engazile ngokuthi asola ukuthi izobanjwa kodwa nje uyabona manje izigebengu nizedrobheni nizobamba imoto yemali ukubona nje imoto even amaphoyisa ihamba kwenza ukuthi nithuke nishintshe nanendlela yokusebenza so amaphoyisa awabe khona edrobheni ebemaningi emgwaqweni nje amaphoyisa ehleze ephithizela ebe khona so ke namaphoyisa adingakala imoto i-escort iprotectwe kakhulu inhlamvu zibeningi insiza kusebenza amaphoyisa kadimali enikeze wonke ama-SAPS ebe khona even though nama-fidelity nawo ezobe igadile manje ama-SAPS nawo awalekelelani ebe nawo lonto leyo so yilokho nje babukele ngakulekelela ngakho nami for ukuthi i-South Africa ngoba amazinga okubanjwa kwey'moto zemali angathi aphezulu kakhulu yilokho kuphela engalekelela ngazo I hope izofika ividiyo kubantu okufanele becoshe lokho nalokho ngoba nathi siye sakuplana ngiyiplana nomuntu osebenza khona so umuntu osebenza khona uhleze ey'nkinga uyena umuntu owazi kakhulu kunathi sonke thina okwethu kuyodlova thina nje wazi isigebengu into ebalulekile ukudlova sidlova sesazi vele ukuthi lapha kuneyani ayikho yini ezophumelela siyabonga.